Kodwa uNkulunkulu uyangikhumbula nami noma uNkulunkulu ekhaya. Hey, kubi ngempela ukuba intombi yomufi, kodwa kusenani. Awusisekhona lulwimi. Mina nje kungcono ngokwenu, nkosi yami. Hayi. Awungizamele noma isoka nje elilodwa nje. Kodwa phela kumele bangene, kwenziwe lolu suku lokungena phela. Angithandi. Unabafowabo. Ngibathatha njengobufana. Awusisi, ngeke. Hawu. Ayisebenzi ingane ukuthi izolimala lana. Hayi phela, sisenendaba. Amanzi ayalimaza nje. Anikubuke lokho kwamakhumalo. Kula kugcwele, sekuyabhukuda. Hawu. Uzokhangani mfazi wamufi? Ungibonela wentombi. Usuka le wena, le la wafela khona indoda, wenza la uzokhangani, ngoba mina ngizange ngabuphe ngani. Usuke ngithuka ntombi. Ngikusolela nje indoda nale ndoda yakho le ephethwe ingculaza. Oh, at least mina nginey'nkomo. Nani wena, kushiye nani? Kushiye nani? Ngoba phela wena usele nje. Awunalutho. Uzolunga, mfana. Ulunga mhlezi phansi. Phakathi wena. Habo sisi, ukuthi mina phela ngiyakhuluma, ngithi ngiyakudlalisa, sengibone ngathi amagama ayaqina. Akusikhona ukudlala lokhu futhi ngathi ngifelwe indoda. Into engijabulisayo leyo nkathi. Sorry. Yes. Ngiyaxolisa. Kodwa ngenkosi bengisakhuluma phela. Ngifuna Ah, bazongena sisi, bazongena. Kade abangena nini, kuthini imithetho yalapha? Bashezi. Angifuni mina ukungena obhuti. Bathatha njengobhuti laba bantu. Phela sisi, phela usiko. Yabona ko usiko kumele kube nje usiko nje usiko. Hayi ngeke, ntombi. Hayi. Usiko nje usiko. Hayi ngeke, ntombi, ngiyala. Hello, ladies. Hello. Yeah, ntombazane. Yebo, sis. Why nikha amanzi amdaka so? Uzokwenzani wena mama ukuthi amanzi amdaka? Yo, ngishile. Ehambe le ntokazi. Sisi, ungakuphi sisi? Ungakuphi sisi? Oh, ngiyamaduku. Kuphi mama? KuMadlamini esazi kodwa. Awu, la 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 la, intombazane lena le umkhokheli. Ngingenzelanga, ngifuna isinye. Kwenzela into. Mana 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 mana. Awunaka. Mana sisi, uma umakoti. Awade ngisho ngumakoti okugcina ngathi. Hayi bo sisi. Kanjani? Kahle, cela ngifake le nto leya, ngifuna ukungcoba mina. Mina ngifuna ukukhuluma kakhulu le ntombi. Mana sisi. Kanjani? Ala sisi, kodwa kona uma umkhokheli kanti yini ifundisa ebandleni mayizohlula ukuthi indaba zakwakhe ayibonge. Sisi, phela kugqokwa kanjena. Angithi yabo, imkhulu. Angithi yabo. Njengoba umkhokheli ufundisa umakoti ukuthi bayiphatha kanjani. Wena sisi, yini ngesiqephu? Ngikhokhele ebandleni. Usuka kuphi? Usuka kuphi sisi, ngowaphi wena? eDurban. eDurban. eDurban, eDurban, eDurban. Ethekwini. Yini eDurban? Ikephi lapho? Okay, ladies. Ladies. Ladies, singomama bemizi sisi. Emzini yenu. Singomama bemizi. Awazi ukuthi ngathi ladies kithi. Singomama bemizi. Yes, yes. Hey, Wasisi. Hawu, wesora ngani? Amanzi kanti awusukwakha. Sizosibukela ke lengane. Ulinde thina. Ulinde. Ngifakela angcolile, ngizongcola. Uzongcola sisi. Mana. Khumula lezi zinto lezi. Mana, mana dadakhe, ngenkathi lona iyokucela yokushada, iyokwenza yonke into, ayitshela ngani ukuthi uzoza kuphi? No, ngivakashile for iviki. Oh, basi. Oh, uyakotisa mama. Lokho Uqoye kanjena. Uqoye kanjena, ikuphi inkinga ekugqokeni kwami? Lento uyehla. Hmm? Ayisekho, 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 ayisekho. Uye kuyavalwa la. Eh, izinto zabelungu. Ikhuphule, ikhuphule, Bengithi ikhuphule. ngiyaya ntombi, bengithi ngiyaya. Bengithi ngiyaya. Sisi. Awumlethe la ezofunda ukukhipha amanzi lona. Khumula lezi zinto. No, Khumula lezi zinto. aphansi. Khumula lezi zinto. Angcolile lamanzi. Angeke ngize ngibele noMadlamini mina. Madlamini Angeke, ngingcolile ufike lamanzi uyasifundisa la. le ebandleni, afundise, afundise, ahlulwe Nami kwakwakhe. ngixakwe lokho. Uzomngenisa. Khumula le. No, wait. Angcolile. Ama-ladies, ama-ladies azokufundisa ke sisi. Come on. Thatha la. Come on, ukunuka. Come on. Come on. Yini lento makhamani? Ima, ima sisi yokuphapha. Uyaphapha. Yokuphapha, phaphelani. Uphaphiswa yini? Woza sisi. Ngizogula. Lalela-ke, lalela-ke, lalela-ke. Wenza njena kumukha amanzi. Lento leyo ozobukha ngayo. Uyazamazamisa. Uphebeza udoti. Ebese wenzani? Uyakha sisi. Uyayizwa loo nto? Ehe. Uzofumatisa wena. Kanti njani le ngane le? Inikeze lento. Khana. Cha esifikelwe umuntu. Ubani ibelo ubani umyeni? Ngiyasola mina ukuthi ngithembeni. Mthembeni. Inhlabathi, inhlabathi. We, umthembeni. Umthembeni. Yebo lo. Wengane. Amanzi. Angcolile amanzi. Ufuna sekubukeke manje ke la emanzini. Hmm? Ngeke amanzi. Amanzi. Kunoba yena sina senze ubuhlungu. Zama zamisa. Zama zamisa. Yes, zama zamisa kahle. Zama zamisa kahle, zama se lalela ke sisithanda ukutsheleke. Lo mfula ke ungwabada owabadala uma ukuthi uyabhayiza uzongena ngaphansi ungakusabuyi. Lo mthembeni wakho uzomkhomba. Ehe, yenza kahle, zama zamisa. Ikhake, ikhake sekuclean. Yes, woza, woza. Hawu, phela qhubeka ibhakede sisi. Alakhe ibhakede lapho. Woza, woza. Ekhala. Woza. Thela la. Entweni yakho. Kanjalo sisi. Yenza njalo. Saka sisi, phinda. Phinda sisi, phinda sisi, phinda sisi. Ehe, sifuna ukuthi uhambe usho ukuthi uhlangane nama ladies. Hmm? Ama ladies akufundisa ukukha amanzi. Ayithi ngilindele. Uyakhansa. Uyakhansa. Yini khansa? Makhathi. Hmm? Ladies, Makhathi. come on, look. Look what? Yazi mina ngizompucela ilokhuzane yami. Ngirathi nginje nginoshadile nginje. Uyabona sisi ukuthi kuyakusela. Ngiyahamba. Mana sisi ibhakede lakho. Ngiyahamba mfana. Ibhakede lakho. Uzongilandela nami. Angikwazi ukubuka lelo. Ulandela ubani?